lo okhulumayo umfana ngokwegazi uzale insizwa yakakhamile kodwa isikhathi esiningi ukhulele ekhaya konina kwami ngisuka ey'ntabeni zasenanda endaweni ekuthiwa kusePretoria sakhe enkosini yamaqaba. Amen. Ngizocela uNkulunkulu angisize ukuma phambi kwabantu abadala kuyesinda. Ngicela uShembe angenze ngingajwayele ngoba kwesinye isikhathi ugcina sekujwayelekile ugcina sekuba into elula nangamzukwane sewuzokwaliwa kawuboni. Ngelinye ilanga kukhona indaba engiyayithandela ukudlula kuyona bangizawukhuluma ngendaba kaShembe. Uthi umfundisi umlungwana ngenye imini babe ngapha ey'ntabeni zaphesheya kothukela. Uthi inkosi ilanga yane kuMshumayeli unqumalo inkomo. Uthi wayiphatha lo Mshumayeli inkonzo yeSabatha ebala imisebenzi kaShembe ukuthi uShembe wenze lokhu nalokhu. Uthi omkhulu amele esontweni nedwala enkulu eManasi leka imisebenzi kaShembe. Uthi kodwa mase kufika la inkonzo seyibuyisela esihlalweni mayiphakama inkosi. Ithi Manase ayida umuntu ophatha inkonzo ethi ngaluphethe lo Mshumayeli akala siyakho. Kasibonani naye lo muntu siyabona. Ithi ngimzwile ubekhuluma ebala imisebenzi kaShembe ukuthi uShembe wenzeni. Ithi kodwa ngemizwanga ethi yini uShembe athi akayifuni le nkonzo Jesu. Uthi bazophuma abantu labethwele imisebenzi kaShembe bese benze izinto uShembe angayifuni. Uthi izono zalabantu angiyibiza bona ngokubiza phezu kwale ndoda ngoba ayisakubatshela umthetho wakulelika. Amen. Manje sisesikhathini Nazareth esinzima. Ekuthiwa inkosi yakho uma ngaso ilanga lathi kuze isikhathi Nazareth emzokwazi lo Nazareth. Ethi kodwa iningi labantu besemkhola nabo kodwa ngasebona abasezulwini. Ethi kodwa kuya ngomthetho wenkonzo bahlubuka abantu esontweni. Into abo beyithanda abangasoba babefuna ukuthi kubatshaka uShembe kuphela kungakhulunywa ngezinto abantu abahlelekisa. Ngiyacela Shembe ngiyazulezulu ungiphe inkonzo ezavela kuwe. Anginayo mina inkonzo kaShembe. Ngoba mhlawumbe mayizovela kimi ngizosuke ngikhumbule umuntu owangiphatha kabi ngelinye ilanga. Bese ngikhuluma ngalowo ngingabe mude ngoba sibaningi ushilo ubaba. Ngicela ukudlule ngomeni amashumi amathathu nesithupha. Awesome. 5  King. 5 King. 5 King. 5 King. 5 King. 5 King. 5 King. 5 King. 5 King. 5 King. 5 King. 5 King. 5 King. 5 King. 5 King. 5 King. 5 King. 5 King. 5 King. 5 King. 5 King. 5 King. 5 King. 5 King. 5 King. 5 King. 5 King. 5 King. 5 King. 5 King. 5 King. 5 King. 5 King. 5 King. 5 King. 5 King. 5 King. 5 King. 5 King. 5 King. 5 King. 5 King. 5 King. 5 King. 5 King. 5 King. 5 King. 5 King. 5 King. 5 King. 5 King. 5 King. 5
ngoba bathi abadala ithi Nkosi ilanga mawumNazaretha awuhlabela qhumile. Amen. Ithi mawubona umNazaretha engahlabeleli ethempelini ingoba uyazi ukuthi ezulwini kayi. Izwi lakho lokukhala ngale sonke nomhla kuphela. Ufuna lengashi. Manje manihlabelela kanjena ngiyabona cha ngisamaNazaretha. Babaleki bangahlabelele ekozweni ngiyaphuma ngiphela. Ngoba iyona into engithi mhlawumbe ngomhla kuphela uShembe uyangikhumbula. MaNazaretha siphambi kaNkulunkulu phela. Amen. Njengoba ngihlabelela le ngoma ethi ngofa ngingenani. Mina ngedwa soni kodwa ngofela esandleni sikaShembe. Asifelele esandleni thonyazi. Amen. Hey noma ngabe sebeyathamuka abantu bathi nimbizela alinazi ngoNkulunkulu bese sithi ngoba ngenye imini uthi omunye umama sisethi abankulu kwakuJulayi esebuhleni kufona udade wabo uthi sisi umzukulu wami usegunyeni lento omshini unenyanga eyisithupha ibhathwe la entanyeni sisesibhedlela eMaritzburg eItindele ngiphuthumele sisiyongibika enkosini onyasini uthi ngagijima ngaye enkosini mangifika ngibike enkosini onyazi wezobaba ngifonela udadewethu useMaritzburg esibhedlela umzukulu wakhe usegunyeni entanyeni yithi inkosi landa amafutha ngawalanda yafaka emilo emibili wathi gibela abantu ufike esibhedlela unika udadewenu uthi ngamkhothise uthi lo mama ngaphuma enkosini angibange ngisageze edokodweni uthi ngathi mangifika emateksini ngaphandle ebuhleni ngafika iteksi eThekwini futhi ngomntu uthi igcwale uthi ngangena eteksini uthi ngathi mangehla eThekwini ngafika iteksi eMaritzburg ishoda ngomntu uthi igcwale ngangena uthi wanwangela eMaritzburg uthi mangifika ngafika dadewethu na amafutha engani weyinkosi ithekothisa ingane wayithatha udadewabo amafutha wamkhothisa umzukulu ngakusasa udokotela bayithatha ingane esayesiveli ayikho nani. 4:7 Deuteronomy. Yeah. Ngoba isiphi isizwe esikhulu. Yeah. Esinonkulunkulu oseduze naso njengoJehova uNkulunkulu wethu. See, beautiful. Daniel 7:9 Ngabe ngibona kwabe kuyihlalo zobukhosi wathi omdala weinsuku wahlala umbatha kwakhe wakumhlophe njengongqoqwane nenwele zakhe zekhanda lakhe njengoboya bemvu obuhlanzekileyo. Ubani ukulolunya ngayimini kuhlobo ivuku sekhaya isithi intombi ezalungana bathi abami qokwane kube mhlophe sase siyaqoka sase sihlala imoto ngabe sasivulele esihlabelelweni efotweni kababamkhulu sagcesa ngasemnyango lapho kwakabili izulu maNazaretha ngangiqala ukubona izulu ngamehlo kwakena kuthethelo cricket ibo yathi bayizonela ngomnyango waphuma lesihlabelelweni babamkhulu walibamba ngesandla. Amen. Wethatha ngitshela ngasathi komuzi la asizulu wathi baliphele izofika la athi tshela khona kunesatha somsitha ngesafika sesibekwe inqoba yokuthatha ethezini ma abantu bethu uShembe singambiza uNkulunkulu bathi asimbize ngoba ngoba inyanga esikhona ayikho yakenza
uthi omunye ukuthi umkhokheli wangapha emdletsheni ngenye imini uthi ngagana indoda yakamdleke uthi kayinalutho nje insizwa yitsheni yayisingena kufa kokuwa uthi ngelinye ilanga yayiwa lensizwa bisiyayiluma uthi ngelinye ilanga kwamvuka entangakazi wayiluma kwenqamula ulimi ujuku uthi kwasekusuka umshumayeli wayenkosini ilanga eyakobika baba umdleke uyilumi namhlanje ukwazi okuhlukile uvuka ukufa kokuwa wenqamula ulimi ujuku ithi nkosambulilake uze nalobini mayethatha umshumayeli ulimi ezana lenkosini ithi inkosi iqoqa ngephepha umshumayeli uthi yabona ngale kwenhlaba uzofica itshe lapho bese uphanda bese ulushuthakalo ulimi phansi betshe ngiyakontshala kuzawumila olusha olumosifana kugcina khona itshe bese uthatha usukhuni ulushiye ulimi bese usibekela walithatha wenza njengoba kushiwo uthi umkhokheli kwabayenziwe impilo koluthathu wosuku lwaphuma ulimi endodeni lwaluleka engasangathunge funa sithi ubani msha uNkulunkulu wethu funa sithi ubani msha makuthiwa ke uNkulunkulu uthi asimbe ubani kuzalwe insizwa ngelinye ilanga bayineminyaka emithathu uyayihamba hamba ngesinto bafika abantu basemhlabeni bathi akayiswa kodokotela anikezwe isihlalo noma yinduku ithi intombi ezalunina nomntana mawushembe ithanda zakho sukuma ngelinye ilanga ukuyisa batha uyafika uyanikela enyangeni yezulu u20% baba mzoto bedimoni umntana ukholwa edimoni engalaza akahambi uyashosha ithi inyanga yezulu inkosi embusise ngalesikhathi ethi amen yayisukuma lensizwe ekhaya ngesikhathi logogo ethi uyabuya uza kwenyini isibusiso bahlangana egcekeni siyihambela yimilozi Tuwasimbize ngoba mshebe. Uma kuvela abantu bebakhulu emhlabeni bethi simbizelana uyazi ngoNkulunkulu. Amasampuma ngamayelesi. Athi simbizelana ushebe ngoNkulunkulu soba lemisebenzi. Kenye mina kufika insizwa eDumbe enkosini unyazi baba ngiyasina ngiyavunula ngiyanikela kodwa into zamayilungi. Isiyamziba iqale ibheke eceleni usiyaphela ukuthi uthele uyaphinda yasho ithi ubani uthi baba mase noma ithi ngakho nje aleni ehlala emngcwele batho ushumele ngilade iphepha lepeni nje uma ephuma umshumele iphepha lepeni uyayithatha iphepha unyasi ubhala news ethi number plate yemoto thatha leli iphepha mfana mawusuka lapha uzawufika eThekwini estendini seimoto zasemlasi uzawufika eKwantama elobele estendini enane number plate yemoto ufika utraffic ephakathi ufika umbuso okulahlela uyisho lokho Abasefesi 4:5 inkosi inye nokukholwa kunye ukubhabhatiswa kunye uThixo munye uyiso wabo bonke ababonke phezulu kwawo konke yini inkosi unyasi abakhona nje abantu abathi bafisa ukuba njengabatasenza amakhosi ayinye abantwana benkosi unyasi lensizwa mayisuka eDumbe igibele yafika eThekwini yayifika imoto ibili estezini iyamfika utraffic eliphakathi iyambingelela uthi ngize kuwe ngithule ushembe uthi angizokubona ngahlelani iyabuza insizwa ubani wena uzalo ubani usho igama likayinina nesibongo yakhala le ndoda ithi kade ngikufuna mawushembe ngene uNkulunkulu ukuthi asimbize ngobani kusho indoda ithi sijwayele uyathi uNkulunkulu ngoba nakhe inkulu ithi sijwayele ngazi uNkulunkulu simbezela uNkulunkulu ngangela ngokufika ngalo kuyena uJuda fele madokotela ayithatha umama ingane uthi ngiyabona uzakushembe ufaka kanjani umzukulu wami la bayakhuza abantu system ukushembe uthi ngiyaphi empela ifele emzini wakhe babukhuza abantu azafika esangweni kube nomsizi inkosi yabuza ngaphakathi wami umsizi osesangweni kunomama olethe isidumbu inkosi ingane esifile umzukulu wakhe uthi uze kuwe ayizange ithi inkosi ayilethe ingane ayizange iphume yazi abantu obuza igama lesibongo saleyo uthi ubaba sibuza bayigama lengane lesibongo uyasho ikhokho ubabela ngaphakathi inkosi ngitshela phela naye imofa sangivusile wathi eshe lo baba unkulu akhweshele ngapha lesithini emhlabeni yini efuna sisho ukuze abantu bezwe isikhuluma ngoNkulunkulu ngempela 22:21 Jeremiah yeah ngakhuluma nawe unenhlanhla wathi yeah
angikuzwa lokhu kuhamba kwakho ilokwazalwayo. Matthew 24:23. Umuntu ethi kini bhekani nangu Kristu nokuthi nangiya ningakholwa ngokuba kuyakuvela uKristu bamanga nabaprofeti bamanga beveza ibonakaliso ezinkulu nemangaliso yokwedukisa nabakhethiweyo. Bhekani sengimtshenile ngaphambilini uma besho kini ukuthi bhekani usehlane ningaphumi noma bethi sezindlini ningakholwa njengonyazi luvela empumalanga liyofika luze lentshonalanga ngoba njalo kufika kwendodana yomuntu lapho kukhona isidumbu ilapho amanqe buthene khona. Amen. Thina njengamanje sibani insuku sesiyakoba khona ke kuthiwa ngesibhathini senza kunjalo kwethombala abantu hambe kwala abantu niyayibona nje kube kudala manje sobe sithi bona ne Jehova angibambele uPetro oqala isahloko sesibili khona ngokuqala kodwa khona imithwalo uShembe angayifuni kulomuntu siyakhona isahloko sesibili iveza khona ngokuqala khona imithwalo uShembe angayifuni aseyilahle manje ngakho lahlani akubi konke nobuqili bonke nokuzenzisa nomona kodwa nokuhleba konke njengeyingane esanda ukuzalwa fisani ubiso oluhle lwezwi ukuba nikhule ngalo nize nisindiswe. Asilahle lemthwalo yabona lemthwalo yokuhleba asilahle olamandla wonke engikufisayo manje ukuthi uNkulunkulu asiphilise sikhwele khena siye khenani ekuthiwa ngenye imini yathi mawuqala lwamuntu kushaya isoyi uthi ngolokusazane kwagarati indoda eyaphile eyayintaba zasoswathini yathi ngeke uShembe akhele umuzi la yafunga indoda yathi ngeke uShembe akhele la waqala umuzi abroma 30 yafunga indoda yaqala indonga zanyuka yathi lutho ngokushemba khelo la ukuthi engene ilanga bezokala imalasi zikhalela phakathi emhosheni zimemeza imalasi kwaze kwanejukuthezi ayisehleka namadoda ngeke lezi imalasi khona into eziyibonayo la uma ziyafika emhosheni zifika impene igolozelene nezimalasi mayibheka lempene igqoka ibhatshela lomnumzana oshembe ngeka zakhe khina uyithuma yazi yasele kwasekujana lezibizwa lento mnumzana lafana nelakho leli bhaji waqala ukufana kwakho likhona ekhaya lapha akeke ubheka kumawodro uma ufika kumawodro bhaliki ibhaji lalo mnumzana kodwa njengamanje nenhlabathi yakho
uthenge uShembe akhe mangisela ngathi phela umuntu osekhelani yazidikisile ngoba usayilente engasayinela indoda ngenye imini ithi sikhathela abantu bakaShembe kusasa ngiyobanyela esitimeleni ngifuna ukubanyela bangizwe kahle ngathi bayingena ekuseni ekhotini isifukane esikhaniso kwabelisisi kumnumzana wathi ababa kwaphunyuka loyathi udakala khona ecathulweni yesona into isithi kancane manazana kancane ukuhlambuluka izolo benginisona ethi ngizonyela kodwa hayi lokhu besekwenzeka manje ngoba usubasayine into engasayinelwa uyazi abantu besayinile ekuteni bethi sophathwa ngamaphekula kodwa ngoba basayine into abangayibonanga ukuthi ngeke iziyethe bebengambonanga uShembe ukuthi into lekwazi kuyikhotha emhlanje nesikhumbule ukuthi sifuka ngosibusebenzweni South Africa vuka vuka ke uzokhe izikhuni zakho ke South Africa Inkosi enhle amaNazaretha unyazi lwezulu bakhonza abahle enkosini isikhathi sincane ngizawuba mfishane kakhulu mfana omiphambi kwenu wakagumede emthwalume ithempeli igugu lethu kumshumayela uNgcobo nomkhokheli umama Khuzwayo amen siyabingelelana lapha ngaphandle ngazi ubaba utheni kodwa ngathi na ufaka uNgcobo manje ngazi inkosi ephethe lapha kulelizwe yakubo bakhonza abahle enkosini silapha ngokumenywa inkosi yamaNazaretha amen angizukuba mude kakhulu ngizoba mfishane zikhona insizwe eziyakuyikhuluma kahle indaba kaNkuluNkulu kodwa ngiyawucela into eyodwa bakhonza abahle enkosini lensizwe ehlala phansi siyikhulume kakhulu angifisi ukuthi ukukhuluma kwami kuyona lenkonzo bese siyitholile kodwa ngifisa mhlambe ngoba kuyenzeka kwesinye isikhathi uNkulunkulu kusebenza kwakhe kungabi ngendlela efanayo kodwa lapho la kunginika ukuthi ngishone khona ngifike ngithinte khona kube kuphela bese ngihlala phansi bayithinte nabafowethu indaba kaNkulunkulu amen siseyinsukwini bakhonza abahle enkosini wathi ngabe izingane zonyazi sase sisho sivuma nathi amen ngoba manje isikhathi esiphila kuso izwe liyagula kakhulu uyayithi usathuthi
besuzwa abantu nje bekhuluma indaba yelinye igama bese ubona ukuthi hayi yonakala ke manje lento ingene ezihlahleni kodwa ngoba la lo Moses kuwo kukhulunywa indaba yonyazi nathi singabafana nje bonyazi ayibonge inkosi enhle yamaNazaretha amen sisenzukwini bakhonza abahle enkosini la sibheke khona einsukwini zokukhumbula ingungumahlombe ngokuthwala izono zabantu amen usihlangu kudlana nezabafundisi emagcekeni omuza sekuphakameni amen ngelinye ilanga bathi abadala yake yathi inkosi yasekuphakameni ulanga phuma sikothe uma ngabe ukhona lapha kuloku kuhamba kwalapha ekuphakameni ithi noma ngabe wenzani ithi ubokhumbula ukuthi lokho kwenzayo akusikona kwakho amen ithi noma ngabe uyahlabelela uthi ukukhumbule njengoba beyikhuluma nje lensizwa ithi ubohlabelela ukuze kuqhuma ibhobo ithi kodwa bese ukukhumbula lokho kwenzayo ukuthi akusikona kwakho kunomnikazi wako amen yathi noma ngabe usemgidini uyagida ithi ubothi mawukwenza lokho ukwenza bese uyakhumbula ukuthi kunomnikazi wako akusikona kwakho amen ithi noma ngabe wehlelwe ishwa lokuthi mhlambe unikezwe kuthiwe khuluma mhlambe uphatha inkonzo ithi nakona lokho futhi ubokukhumbula ukuthi akusikona kwakho kodwa kunomnikazi wako amen into ke mangasiyona yakhe nomnikazi wayo uyayihlonipha ngoba usuku uhlonipha umnikazi wayo amen ngelinye ilanga kuthiwa yake yathi phezukwentaba yomhlangano ngizoyikhuluma lento ngoba naku kuyafika mhlawumbe uNkulunkulu uthi angikhulume ngayo mhlawumbe kuzobe iyona kube kuphela bese ngihlala phansi ngoba isikhathi esiphila kuso manje kubukeka lento inkosi ilanga yayikhuza phakathi kwabantu ngalesa sikhathi yayingakandi kakhulu kodwa ibonakala isithanda ukuba noNkulunkuluwana bayo lapha esontweni ibonakala ifuna ukudunyiswa ngempela mangabe singabhekile mhlawumbe iyogcina isigubuzela impela ithi iphezukwentaba yenhlangano ngelinye ilanga ithi bafikile laba bafana kimi bethi bazocela intethelelo laba benza lento ithi ke kodwa inkosi yangazanga ukuthi ngizobathethelela ngithini ngoba ngizothi ngiqeda ukubathethelela babe bebuyela khona indlela inkosi eyasho ngayo ngizokukhuluma ngoba sisenkonzweni esikhathini samanje kuyahlonishwa kakhulu Levi 20:13 oyithola incwadi yakuyifunda ngingasho mina kusho iBhayibheli ithi inkosi angazanga ukuthi labafana ngizobathethelela kanjani ngoba ngizothi ngiqeda ukubathethelela babe kubuyela kuyo lento yabo angazi bafowethu njengoba sihamba nje kanje kuyawuba kubi ngelinye ilanga masothi sihamba nani ngizwe senikhona ukukhulumene okukhulumayo la phakathi kwethu uma indoda ilala nowesilisa akusho mina kusho iBhayibheli mangabe ukuthi niyaphuma la niyosimangalela enkantolo asikhulumi ngabantu abasezweni sikhuluma ngabantu abalapha ebandleni lonyasi iBhayibheli lithini uNkulunkulu uthini ebantwini qhubeka mfowethu ithini uma indoda ilala nowesilisa njengokulalwa kowesifazane benzile okunengekayo bobabili nazo qhubeka ababulawe impela igazi labo liyakuba phezu kwabo Nkosi ibusise akusho mina abakhonza abahle enkosini laba bantu bafunde iBhayibheli bathi uNkulunkulu abamkhonzayo uthi akayifuni lento phakathi kwabo nenkosi ilanga yasho njalo mhlambe kuyavuma ukuba kukhulumeke ngayo ngoba naku sibheke naseyinsukwini zokuthi sikhumbule yona manje ke bakhonza abahle enkosini uma ngabe landa kakhulu ibandla nalento yanda kakhulu phakathi kwebandla bese kuba nabantu ekuzothiwa babela amalungelo abantu lapha ebandleni bazomela labo bantu abayileyo nto yini bangaphumi bayobamela ngaphandle kodwa babamele lapha esontweni abase Roma 7:1 khuluma ba anazini bazalwane ngikhuluma nabaziyo umthetho labo baziyo umthetho kuthiwani kuwo uthi umuntu ubusa umthetho ngesikhathi sonke sokuphila kwakhe asibuso umthetho Thessalonika 2:3 no 4 mhlambe kuzoba yiloko kube kuphela bese ngihlala phansi Thessalonika ngithi abokuqala ngiyathanda mina kuyikho
ibambe mfowethu mawethu ukuyala kwenu bakhonza bahle enkosini nina nithola ithuba lokuthi nikhulume ebantwini endaweni zonke la nifika khona akube njani ukuyala kwenu akuyanga ngokukhohlisa angabi ngokukhohlisa mangabi ngamanyala lezi zinto ezikhona kulezi insuku ibambe kancane mfowethu uzoqhubeka kusukuma abantu bakhulume phakathi kwebandla likaNkuluNkulu basho izinto uNkulunkulu angayifuni nenkosi yamaNazaretha engazifuni engazivumile lapha kuleli bandla bathi hayi bantu abami ngoba isikhathi sesinje ukuthi seningakwenza isikhathi sesiyavuma uNkulunkulu akavumanga le ngane ekhulayo uzofundani uma ngabe kuthiwa izintombi zakuleli bandla kulungile usungakwazi ukuthi hayi kulungile insizwa ukuthi seningakwenza nikwenze mangabe nje kungenzekanga ukuthi kulungile kuphelele qhubeka mfowethu incwadi ithini ngizohlala phansi nangobuqili mangabe futhi nangobuqili kepha lokusuvunyelwe uThixo ibamba mfowethu ngihlale phansi uma ngabe ke ithi incwadi ufuna ukuqhubeka kancane abaseKorinte 16:18 khuluma baba ukuba banjalo abayikhonzi inkosi labo ke abanjalo abenza zonke lezi zinto abayikhonzi inkosi yethu uNyazi abayikhonzi inkosi yamaNazaretha uNyazi kodwa bakhonza izisu zabo ngokushumayela okuhle nangokubonga bedusa inhliziyo zabo zalabo abangenalutho kuthi sekwaziwa umuntu usekwenziwe ubanjiwe ngempela usephutheni ngokomthetho waleli bandla mhlawumbe akusavumi nanokuthi abe khona phakathi kwabantu bese kuthi ngoba nakunotho mhlawumbe unemali alandwa bekwe la kuthiwa isibanibane hayi akulungiswe nje kanje uma ekahle futhi mhlawumbe noma sekwaziwe nje ukuthi hayi intombi yakabana kusalungile kuyo kodwa ngoba sekuqhamuke umuntu othi impela ayizoqhamuka impela avele kube ukuthi nokuthi sekuyaziwa seke yabanjwa futhi kwa ukuthi nokuthi athi uyakhuluma umkhokheli thiwe masibanibani akusashiyo nanothi umkhokheli Thalale lo masibanibani zikheza kwenzeka nakweza kobani eyakasibanibani yenza yazi yaphuma lapha ekhaya ngenansuku elihlaza ivele yazi ukuthi njalo le yami ke ngoba nathi njani yona Amazwi ahlaniphile 37 hayi khuluma mfowethu omunye uzobamba amazwi ahlaniphile 14:12 bese ngihlala phansi izinto ezimbili ngizicelile lezi zinto ezimbili ngiyicelile kuwe ungasikhohle kimi uNkulunkulu susa kude namamanga ungabuniki impofu baba kancane mfowethu uma unginikeza umpofu uzokwenza ukuthi ngihlale nasemangeni kuthi noma kunezinto ezaziwa ukuthi ayilungile insizwa lapha ekhaya kuyaziwa ukuthi umthetho uthi waleli gceke lakithi nomthetho wesonto uthi kodwa ngoba mhlambe ngimpofu ngigcine ngivumela zonke lezo zinto zenzeke egcekeni ugcina ufuphela umuze baba mfowethu 14:12 amazwi ahlaniphile ikhona indlela elungile ebusweni bomuntu kanti ke kunjani kuyizindlela zokufa hayi bakhonza bahle enkosini ithi inkosi sengigcina sengihlala phansi yamaNazaretha yesibili ilanga emzini wasekuphakameni ngo1965 mangingaphazami bathi abadala yathi busisa inkonzo yathi lo muzi uNkulunkulu ugcinele abantu bakho abafisa ukuthi behlukane nesono ukuze babonane nawe ngomhla wokuphela silana sibizele lokho bakhonza bahle enkosini yebo inkosi yamaNazaretha uNyazi iyazenza imangaliso ikwenza konke bakhonza bahle enkosini kodwa njengoba beyisho lensizwa uthi kuyakusiza ngani ukuthi singakhulumi ngalezi zinto athi uNkulunkulu akayifuni phakathi kwebandla sengihlala phansi bakhonza bahle enkosini yake kwakhuluma ngelinye ilanga umkhokheli wakithi ethempelini nikezwe inkonzo ngazi yafika nje leyo nto angazi kudalwa yini unikezwe inkonzo useyakhuluma ke ephethe inkonzo ngasekugcineni kwakhe usethi bantu abami makhosazane nani bomakoti mhlamba abasemancane kakhulu awubambe lapha yana kunendawana lapha yana esihlabelelweni ithini ithi asuphathe umuthi khona siyophila ngithisho njalo bafowethu ithini ithi asuphathe khona 45 funda baba kuyisono khona lokho kuphatha umuthi ngesandla sakho likhona uyawufa nokufa uthi bantu abami ningisize manehlelwa inhlanhla yokuthi nigane nemzini yamadoda uma kuukuthi ngeshwa mhlambe wathi uphuma kini wabunikezwa mhlambe uma akho noma yilabo basemndenini bathi mntanami iphatha lokhu kuya kukusiza phambili uyawuthi uma ukhuluma nomkhwenyana kugcina izwi lakhe kuye ithi bantu abami namhlanje bengithi buyelani kubayeni benu niyovuma nicela intethelelo ngalokho
uma ethethelelile ngaleyo nto kuyoba icala lakhe. Kodwa uma ungayikhulumanga lento wacela into ethelelo ngayo, mzukane efayo ngalento wamdlisa yona ngeke angene emndenini wakubo nasezulwini likaShembe ngeke angene, nawe uyofika uboshwe kanye naye. Titus 2. Bangaka abanjalo namhlanje. Awumdlisile yini wena? Bamba futhi uthini? Abasekolose 3 verse 18. Khuluma mfowethu. Maposters. Hayi. Hloniphana amadoda. Bomesisi, sikahlonishwa manje akusashiyo ukuthi bathisi bayathuka amashonda. Thana bomesisi noma bome. Khuluma mfowethu ithini iqhubeka? Bafazi hloniphana amadoda. Leli. Njengofanele enkosini. Ya. Madoda thandana umkeni. Nani kamadoda thandana umkeni ithini phinda lapho mfowethu. Hayi. Njoba kuzophunywa nje bakhonza abahle enkosini kiwe entabeni. Labo abahlamba abanye ababhungukile, abangekho emakhaya, abangondla abangenzi lutho, engathi bebengaqala babuyele emakhaya kuqale, komama bebabashiye emakhaya. Kube yibo mama abazothi baba ngiyakuthethelela, buhambile la ekhaya washiya ungasondli, ungathumeli nemali ungenzi lutho. Ithina sikuthethelelayo, ungahamba emhlanganweni. Ngoba mayisuke lapho la ihleli khona ngokubhunguka, wahamba lapha emndenini emzini kaShembe, uyodala inkinga yodwa. Amazwi ahlaniphile 29 this one. Khuluma ngihlale phansi. Umuntu oluleka kaningi. Loyo umuntu oluleka kaningi engabe njani? Fotoza masinyane. Ayenze likhulu intamo yakhe yokufotozwa. Bakhonza abahle enkosini. Ngiyaxolisa mawukhuluma kube ngingabanga kuhle kakhulu. Ngiyaxolisa bakhonza abahle enkosini. La kushayiseke khona uNkulunkulu uyawuthethelela. Lele lifanele ukubusiswa inkosi yawubusise nezulu. Amen. Lo khulumayo umfana kaMshengu usuka endaweni laseMawutenanga phansi kwamhluma lophokisa lomkhokheli khulu. Mhlawumbe ngizothi ngiyakhuluma ngingakhulumi okungeke kuyibona kodwa ngicela ukuthi uShembe ahlale olimini lami. Amen. Ngizodlula endabeni encane bese ngikhala phansi ngoba isikhathi sasishaya kusanabafowethu kufanele bakhulume kakhulu ngoShembe abazi kangcono. Mina ngumntwana ngisemusha kakhulu. Kunendaba la engayizwa okumfundisi. Umfundisi wayethi kwakunengane eyayincane yayinomama nobaba wayo, nomama nogogo wayo iphila nabo. Ithema iphila nabo lengane kwagcina umama edlulile emhlabeni, ingane yasala nogogo wayo. Lengane iyafunda, ifunda esikoleni. Ithema ifunda lengane iqhubeka. Ingane ke ehlala nogogo siyazazi ukuthi kuba ingane ehlala ngokungaphili. Kodwa saqhubeka isikhathi, uthisha esikoleni wayibona lengane efundisa ifunda eklasini layo. Lengane futhi inomkhuhlanyana. Kukhona into evelayo la emakhaleni. Wagcina uthisha eyetha lengane ayibiza ngegama lokuthi umafinyeni. Yaqhubeka lengane ilokhu ifika esikoleni inaleli gama nezinye ingane sezigcina sezibiza ngalo. Leli gama likaMafile kodwa igama la kwakuntombela. Untombela wakhula ekhula naleli gama esikoleni nothisha unyaka uyaqhubeka umiza ngalo.
uhlakaniphile kodwa ukuthi unalenkinga anayo. Ehambe kodwa uye ekhaya abuye egogo amtshela ugogo ukuthi gogo uthisha ungiqambe igama elokuthi uMafinyila. Ethi mntana ngamnaki wena igama lakho uNtombela. uNtombela asuka ehamba esikoleni. Kuthe ngelinye ilanga uthisha kuyisikhathi sakhe sokuthi uyazala. Themezala uthisha nanoma ngabe ubani uyazi ukuthi umuntu umezalwa uke elindele ama present izimo ukuthi uzophima izimo. Lezingane ayifundiswa elothisha zimlungisele zimbhalela ama-chat amakhulu happy birthday. Nani zame zimakhela izipho ezinye zimthengele izinto ezinhle. Nalengane nayo uMafinyila wakhona ethi ufuna ukuthi akunikeze uthisha wakhe ngoba uyamthanda noma engeke uthisha wakhe amkhombise kuyena uthando. Lezingane zamnikeza uthisha izipho kodwa nazo wayekhaya ngoba uthisha lengane ayikho emzweni yakhe. Kunalento abantu abajwayele ukuyisho bathi angimphiwe usibanibani ukuthi umuntu umphiwa kanjani umuntu ungene wakini ngoba umuntu ukaNkulunkulu. Uthisha wahamba nazo lezi ziphwana zekhaya zithe mayivulwa izipho ingane kaThisha zasekhaya wayikhuza wathi ningasithindi leso noma ngingasithatha nesilahla leso sipho leso angisifuni. Zithe lezingane sezisilahlile kwahamba ezinye zayobheka ukuthi yini le athi umasi ngayivuli kodwa ibisipho. Lengane oMafinyila ibhale igama layo ngaphandle esipheni ukuthi mina ngusibanibani wasibanibani. Nasi isipho sami njengokujwayelekile umuntu umekunikeza ipresent uyabhala ukuthi from to isuka kubani yakubani. Zithe mayivula lezingane zathola umgexo. Lo mgexo onophawu lothando obhale ukuthi I love you. Korinte 13:4. Uthando liyabekezela. Uthando liyabekezela. Lumnene. Alunamona. Uthando aluzikhukhumezi. Uthando alizikhukhumezi. Alwenzi okungafanele. Aluzifunelo kwalo. Alunalaka. Aluzinhlekelo kubi. Alithokozi ngokungafanele ngokungalungile. Kepha luthokoza ngesimina. Luzithulela izinto zonke, lukholwa izinto zonke, lethemba izinto zonke. Lubekezela izinto zonke. Uthando lungeze lwanqamuka. Kepha noma kukhona ukuprofetha kuzakuphela. Noma kukhona izilimi ziyawunqamuka. Noma kukhona ukwazi kuyawunyamalala. Ngokuba siyazi ngancane siprofetha ngancane. Kepha nxa sekufikile okupheleleyo khona kuzawuphela okungaphelele. Zithe lezingane mase uvulile lo mgexo zahamba zamnikeza umawazo. Ma sithole nathi umgexo. Lengane iyathi mayibheka kushuthi edrawini lika mama wakho sewashona yathola lo mgexo obizinani elikhulu lemali labona ukuthi ayikho enye into uthisha engampresenta ngaphandle kumnikeza lo mgexo lamgoqela asimfakele ipheni zakhe. Uthema yothola lo thisha lo mgexo ulando yingane ngaphandle sethe akawufuni. Wabuya wabona ukuthi lengane engiyibize ngaleli igama elithile kanti ngithanda kangaka. Wabuyela uthisha esikoleni esefuna ukuthi eyoxolisa kule ngane. Walinda sashaya isikhathi sokuthi isikhathi isikole siyangena. Lengane ayiqhamuka. Walinda lo thisha wabona kwaze koshaya u8 wayemthandazweni kwaze kwabuya ingane ayiqhamuka. Uthe esebona wabuza kwezinye ingane wathi hayibo muphi uNtombela. Akakaza mbiza uNtombela. Leli gama amethalo namnikeza lona usiyalishintsha ngoba usebona ukuthi kunothando alitholi yafanele angabunikeze lengane angayinikeze uthando lona. Lengane wathi melandelela wathola ukuthi ekhaya ayisekho.
akabange sakwazi ukubuyela emumva akhombisa uthando noma ayikhombisa ukuthi akwazi ukuthi ahlambuluke kuyona axolise. Nanoma ngabe nini masiphila sabantu ziningi izinto esihlangabezana nazo. Ziningi izinto esithi mesihamba emhlabeni zikuqhuba umoya noma zikubhekise lapha uthanda khona inhliziyo yakho. Kodwa ngithi mina into esizoyitshala la ekhaya uthando. Amen. Uthando uManazaretha ngoba ayikho impilo esiphilayo. Siphila impilo yonyazo lezulu. Silapha ngonyazo lezulu noma ngabe yini esiyenza singonyazo lezulu. Ngoba sikholelwa ukuthi uyena oNkulunkulu owumqali nomphelelisi kuthini. Amen. Sengizohlala phansi ngicela incwadi eyodwa bafowethu. uTimothy wokuqala 6 iverse 9 ya 10. Uyabizwa ngosusulu abathanda ukufuya behlelwa ulingo logibe nezinkanuko eziningi eziyize ezonayo ezishonisa abantu ekufeni nasebhujisweni. Nanoma ngabe nini uthando kaShembe menimilile ngaphakathi kwena awube nokuyikhuza uyikhona. Mina angazi noma ingobana mhlawumbe nginenhliziyo ende kakhulu kodwa umuntu ngithi noma ngathiwa wenzeni ngithi uNkulunkulu uyabona. Amadoda amaningi afuyile aneyinkomo ukufuya kwawo uma ngase kuthi indoda ivuke ekuseni isibaya asikho sonke sitontshile usho ukuthi ngasho ukuthi uNkulunkulu uzobona. Kanti uShembe unyazi lwezulu uzokwenzani phakathi kwethu uma ukuthi ngiyakwazi ukubika inkosi ukuthi inkosi baba benginezilwane zami ebade ngiyifuyile ekhaya ngicela isimuzi kaBaba kodwa ngivuke seyingekho esibayeni. Unyazi lwezulu liyakwenza ukuzimbu yini kodwa uma ithemba unalo ayikho into ephikisa nje ukuthi ube nethemba ngoba thina amanzi abusisiwe uvaselini akukho kunye ngaphekwa lo bese kuba ukosukosise lo esiphila ngawo thina. Amen. Philip 2 verse 2. Yenze ukujabula kwami kuphelele. Nize nibe qonda kunye. Nibe neqonda kunye. Nibe moya munye. Ethempelini nibe moya munye. Nibe inhliziyo. Nye. Ningenzi lutho ngenkani. Nangokuziqhenya. Kepha ngokuthobeka. Akube lo nalowo. Enze sengathi bahlabanye kunaye. Jakobe 4:10. Zithobeni ebusweni benkosi. Iyakuniphakamisa. Ningahlebani bazalwane. Omhleba umzalwane wakhe. Amhlulele umzalwane wakhe. Uyawuhleba umthetho. Ahlulele umthetho. Kepha uma wehlulela umthetho, awusiyogcina umthetho, ungumahluli. Munye umisa umthetho nomahluli. Wena namandla okusindisa namandla okubhubhisa ukubanena omahlulelayo omunye na. Isihlabelelo zokuqala 1 verse. Uyabusiswa umuntu ongahambi ngokuyala kwababi. Ongemi nasendleleni yezoni. Ongahlali nasenhlanganeni yezigangi. Kanti ukuthokoza kwakhe kusemthethweni kaJehova. Ozindla ngemithetho yakhe emini nangobusuku. Yena yoba njengomuthi otshaliwe ngasemfuleni yamanzi. Oyakuthela izihlamvu zawo ngesikhathi sawo. Amahlamvu awo ayawubuna kothi konke akwenzayo kulunge. Amen. Uma impande zethu zinabela onyazini akukho ngeke kwenzeke. Ngoba ithemba esinalo lilodwa. Njengoba ngisukuma ngalesihlabelele ukuthi uyabiza inkosi uSolomon. Inkosi uSolomon yena inkosi yokuqala yabona uShembe emakhosini akhona. Ngisho isilo sikhona umzukulu. Amazwi ahloniphileyo 8:15. Amakhosi onke abusa ngami. Amakhosi onke angaphansi konyazi lezulu.
wonke amakhosi akhona ngisho inkosi ephethe la kule ndawo uNgcobo uyazi ukuthi uShembe ubani ufola ngaphansi kwakhe uShembe uphilisa ethela ebekwenza kwenye indawo abanye abaziyo isilungu bathi omnipresent umuntu omnipresent umuntu othi ela ngomoya ebesebenza kule ndawo ngicela ukuthi inkosi ithole umusa hambisani lezi zindaba Ngiyalkhetha unyazi lwesu. Bese ngibingelela nehamente eyingcwele onyazi lwesu. Lo oguqile uSiphiwe wakaphahla. Ngwasemthwaluni kaqoloqolo. Kodwa ngokuhlala ngisenanda. Ayibonga Nkosi. Ngisukuma emva kwabafowethu asebekhulume kakhulu. Mhlambe nakho bekukuhle ukuthi ngigcine mhlambe ngingasukumanga. Ngiguqela ngiguqiswe umumsa kaShembe. Sihlangene la endlini yakhe kungumumsa wakhe ngoba baningi abafisa ukuvuka kodwa abavukanga. Baningi futhi abade befisa ukuba la abangekho la. Baningi namhlanje abafisayo ukubiza igama lakhe abangakwazi futhi asebeze mhlambe bajiyelwa na ukuthandaza. Sila umumsa wakhe. Umumsa wakhe ngelinye ilanga akangikhombisa wona. Kwaku 2008 ku October kumhla ka9 kwaku 4:30. Ngigibela imoto ngisuka eGateway ngeMahodi ngiphume emsebenzini. Idwale le taxi nginamantombazana amabili engisebenza nawo nabo bonke abantu engangibazi engangibajwayele emotini. Iphume le taxi izulu liyakhwipha lenza sakuna kodwa alini. Belikade linile selithe ukuma kancane. Ngomumsa kaShembe. Lo namhlanje esesuphatha ngiyacela Nkosi yezulu ngicela sithi mesihlangene la sibiza igama lakho. Umncwele bakho ubulethe buhlale nathi. Kodwa futhi ngicela mngezi bodwa nawe uhlale kanye nathi ngoba mesingahlala sodwa nabo hleze siphathe kabe esulaka lakho lisehlela. Idwale le taxi iphume erenki ingene emgwaqeni omkhulu N2 yenanda. Bese emgwaqeni omkhulu abantu banezindaba abake bazixoxe emotini ntambama. Zomsebenzi umsebenzi bohamba kanjani usuku baphathe kanjani. Sizixoxe lezo indaba. Imoto mengene emgwaqeni omkhulu abeseyishaya lo mfowethu. Kuye ngokugijima kwemoto zindaba zincipha. Igijime le moto zidine ziphelile indaba kungasekho xoxa nomunye. Noma osho okuthini komunye sagcine sesithulile. Ihambe le moto ngendlela ehamba ngayo le moto wawukwazi ukuzithayilayo ngaphansi. Ihambe iphume ku N2 bese ingena ku M25 abake babe ngaseThekwini bayawazi lo mgwaqo odlula kaMashu kuthiwa kaRamdarisi. Mezofika kaRamdarisi le moto uthando likaShembe. AmaNazaretha
ngimncane kakhulu kodwa asovama ukubiza igama lika Shembe ngezikhathi zonke ngoba lezi zinto esizitshela ukuthi ziyasiza noma lezi zinto esizitshela ukuthi siphila ngazo noma siphephela kuzona azisizi ngalutho nganginabantu engangihamba nabo abangekho namhlanje le moto mezofika la kaRamdari sibasayiphazamisana nenye imoto yaseNanda iphume le moto iyohamba einsimbini le moto engihamba ngayo meyibuye einsimbini umgaqo freeway wamaleni amathathu ibuye le moto ivundle inqamla freeway iwelele ku freeway ongaphesheya asobiza uShembe ngezikhathi zonke mekukhona la obiza 5:10 Deuteronomy ngibonakalisa umusa bonakalisa umsa inkulungwaneni zabangithandayo nabagcina imemezelo zami baba iphume le moto ingene ku freeway njengoba ingena ku freeway wayimoto ezibuyayo isasilandela lesiphazamisene nayo bese ifika ngaphesheya udriver bese evula isitapha afuna ukuphuma sibawu 16 la emotini ngikhuluma ngothando lika Shembe mina angikhulumi ngosiphiwe phahla ngikhuluma ngothando lika Shembe avula isitapha afuna ba umshayeli wale moto bese evula isitapha afuna ukuphuma afuna ukushiya nale moto iye kulezi ezinye imoto ezehlayo nazo sayishayisana zodwa ngoba ivika thina athe kwenza lokho imoto yasayifika ishayisa ku pavement yaphenduka nathi siba u16 emotini umsa kaShembe asowuphatha ngendlela ekufuze siwuphathe ngawo ihlabelelo 138 ihlabelelo baba ngokubonga ngenhliziyo yonke ngokubonga ngenhliziyo yonke yami phambi koThixo ngohlabelela ngawe ngiyakukhulekela ethempelini lakhe eliyingcwele ngibonge igama lakho ngenxa yomusa wakho ngibonge igama lakho ngenxa yomusa wakho bevula isitapha lo driver efuna ukuphuma bese ayiphenduka le moto iphenduka nayo isitapha usivulile ushiya abantu abawu15 phakathi emotini imoto ekade ishayisile isasilandela futhi John 3 verse 11 Ngiqinisile ngithi kuwe siyakusho esikwaziyo esibonileyo siqinisekise kodwa sikuqinisekise kodwa anamukele uqinisa kwethu kodwa nikwamukele uqinisa kwethu Shembe uNkulunkulu ebangcwele ngale kaShembe akukho lutho ngale kaShembe akuphili lutho akukho ukuphefumulayo ngale kaShembe khona uShembe beyiphenduka le moto nathi ngake ngabona abantu abadlulile ekutheni beshona bonke ngesikhathi esisodwa ngake ngazibona ngelinye ilanga umzimba wami umbathwa amathumba abantu esathi siwa nabo babebiza igama lika Jesu uShembe munye ukhona ezulwini ukhona emhlabeni amen babiza igama lika Jesu bashona ngikhona emotini ngake ngahlala ngedwa emotini eyadi nabantu bonke idwele kuyilodi yonke edwele ngalo Shembe ngikhuluma ngomumsa kaShembe kodwa emseni kwakho uShembe ngiyasaba bafowethu mhlambe bengizobuza umbuzo owodwa ngisa umuntu olendlini kungakho ephila emhlabeni mawukhona ungaphansi kwalolu phahla kungakho uphila emhlabeni eminyakeni edlule kwake kazalwa ingane yentombazane izalwa uma wayo meyizalwa lengane ithi seneminyaka o5 bese iqala ukukhuluma ilanguage engajwayelekile noma ulimi olungajwayelekile uma wayo mayigeza ithi lengane ma ungangigezi kanje izingane azigezwa kanje lengane yaqala ukukhuluma ulimi olungaziwa ithi lengane ma yibo ngibamba kanje mongigeza nami ngake ngaba nezingane ngangizibamba kanje mina mengigeza okwesingakho wena uphila okwesingakho nyathela lemhlabeni uShembe uNkulunkulu sewake wazihlupha ngokwembuzo ukuthi okwesingakho nyathela lemhlabeni lengane ithi ma ngelinye ilanga
ngikhumbula ingane zami ezimbili zamantombazane. Ngikhumbula umndeni wami omdala, ngikhumbula umkhwenyana wami ma. Ineminyaka ewu5. Imhluphe lento lo mama. Ifika esikoleni ecrash. Nakuthisha wayifika imtshela into efanayo. Ithi thisha ngikhumbula umndeni wami omdala. Ngikhumbula ingane zami zamantombazane ezimbili izisho ngamagama azo. Bese ethi ngikhumbula nomkhwenyana wami. Ngikhumbula umuzi wami. Ineminyaka ewu5. Baba Mpunzane iwu5 iminyaka. Ibahluphe laba bantu lento basebethi lengane asifunela ama psychiatrists, asifunela odokotela bengqondo, sithola ukuthi kahle hle kwenzakalani ngale ngane. Ingane neminyaka ewu5 ayikwazi ukukhuluma lento ekhulunywa yile ngane. Bayifunele bonke abantu ababengathola kulo kubona usizo lale ngane. Bayifune, bayithole, mebethola le ngane le. Kuthiwe ngane awudwebe umzi wakho lawa uhlala khona. Ngoba wena ukhumbula umndeni wakho omdala. Yudwebe lengane lo mzi. Awushi address yakho ngane lawa uhlala khona. Ishi address yakho. Awuthaze umkhwenyana wakho ukuthi wayenjani. Isho yonke le information abayidingayo. Kusuke kiwe khona. Mebefika khona. Shembe uzosithanda. Mebefika la kulo muzi bayamfita lo baba. Bayayifita lezi ingane. Mshumayeli 3 Baba. Kwake kwenzeka. Kwake kwenzeka. Yaphinde kwenzeka. Yobuye kwenzeke. Kwake kwabakhona. Kwake kwabakhona. Yaphinde kube yobuye bekhona futhi akukho kusho ngaphansi komthunzi welanga. Mebefika la kulo muzi ithi lengane uyena umkhwenyana wami lo. Izingane zami lezo zo2. Umuzi wami lo nekati leli lami. Akukhuza ibhadi lo baba. Naku ngivelelwa naye lengane ngisuka ngani lengane. Isithi lengane ngelanga engashona ngalo ngangikhulela ingane yomfana. Ngangiyobeletha ngangiyele eBuhleni. Leyo ngane leyo igama layo sasithe izoba ubani. Ngelanga ngashonelele eBuhleni kwakuzoba ingane yethu esithathu yomfana usuku kwakuwukuthi. Ngesikhathi kwakuwukuthi nangingcwabe endaweni ewukuthi. Oke singakhi wena unyathela la kumhlaba. Njengoba ngiphungwa njalo emakhosazaneni ngingapheli sekuyisesidemeni sami sekuyila engihlala khona. Njengoba nginenhliziyo embi ngingathetheleli ngingaxoleli oke singakhi ngifika la. Ngelinye ilanga umama uyahamba uyibika enkosini yamaNazaretha ngiganile baba. Angibathola abantwana. Ithi inkosi izikubusise. Uyahamba lo mama. Kuphinde kuphela isikhathi akabathola abantwana lo mama. Abuye enkosini yamaNazaretha baba ngafika ngazobika angibathola abantwana angize ngabathola kuze ube namhlanje. Usethi inkosi yamaNazaretha ushiye ba ekhaya. Uthi lo mama ngishiya ubaba ozala yena hayi umkhwenyana ngishiya ubaba ozala mina. Ithi inkosi yamaNazaretha ngale nkathi sikudala asizange singinike abantwana kodwa into esizoyenza sobulala ubaba wakho sakhe ingane ezozala uwena. Sawuthatha umphefumulo kababa wakho bese sakhe ingane ezozalwa uwena. Ngokwesingakho uzalwa wena. Mina ngokwesingakho. Uyamukela lo mama isibusiso uyahamba uye ekhaya. Uthi efika ekhaya kuthiwa besisi sokufonela ubaba akasekho emhlabeni. Kwaphela insuku ezisikhathi esisikhashana wayisola lo mama. Wazala indodana yakhe okwathatha umphefumulo kababa wakhe kwakhiwa yona. Njengoba uyinkosazana kwaziwa ukuthi wena awudlule emakhosaneni. Njengoba kuumama namhlanje waziwa uyiNazaretha udume ukuthi unenhliziyo embi awuthetheleli awuxoleli okwesingakho uzalwa wena noma ongemva kwakho ekwakhiwe wena ngayo. Ngelinye ilanga intombi thizeni insizwe yayibika kuyona bese bevumelana ngithi kwakula ko1986 iyayibika lensizwa la kule ntombi bese ivuma le ntombi bese bevumelana kuphela isikhashana la ko1987 bese ayikhulelwa le ntokazi bese kwenziwa njengosiko kuhanjwe kuyobikwa la kuboka lo baba ukuthi usukhulelisile ndoda bese ithi le ndoda ngiyamazi kodwa akukwazi ukuba ingane ngabe yami. Makhosazana ningazitholi kuleso simo
makhosana ningamithisi niqede niphike ngoba ngelinye ilanga nizakufa nizawuya emndenini ngelinye ilanga nizawumfitha uShembe bese ithi lensizwa yena ngiyamazi ngimazi kahle kodwa ingane akwazi ube ngabe yami ngizobona ngengane abesethi ngizobona ngengaba usethi lo baba ngizobona ngengane yazalwa lengane yafana naye lo baba wathi ubaba lengane iyafana nami ifana nami impela kodwa akwazi ukuba ngabe yami lengane izelwe ngiyamazi yena lo mama lengane ngiyayibona iyafana nami nonke omunye umuntu futhi uyayibona ukuthi iyafana kodwa akusiyena yami lengane yakhula lengane inhlekisa lengane yakhula lengane thando likaShembe lijulile linamandla njengokufa yakhula lengane yakhula yodloma wayo kuphela lengane uhlela ubaba lapha nezinye izingane ngiyakhumbula ngelinye ilanga lensizwa ikhuluma ithi ifunda amabanga phansi njalo othisha babeke babuze uba igama likama wakho uba elikababa wakho njalo ingane zisho mase befika kule ngane ithi ingane uma ubani ubaba sewashona ishephila njalo uthisha mengena uzoyibingelela ibuzo ukuthi uba igama likama wakho elikaba wakho ubani njalo lengane ishinto eyodwa uma igama lakho ubani ubaba sewashona kanti eklasini lengane efunda kuyona ifunda nomfwabo ozalwa ubaba kodwa kwenye into asukume lo mfowethu ngelinye ilanga athi unamanga ubaba uyaphila iyangazi ukuthi izothini sonke lesikhathi beyisolokhu iqamba amanga yahlala phansi yakhala yakhula lengane yakhula ngiyakhumbula ngelinye ilanga beyibuza ukuthi mawukhulu ufuna ukuba yini ithi ngelinye ilanga ithi mengikhula ngifuna ukubulala ubaba ngiswele imilo asayikhulile lengane ngelinye ilanga ithi ngifonelwa umalume uthi umalume mshanami ngisesibhedlela nginobaba wakho ithi lengane angimazi ubaba ngangithi baba komalume anginayo ubaba yini malume no baba bami angazi ukuthi omuphi ubaba okhuluma ngaye bo mama bo baba iza kusho izathi ifuna ukunibulala ngelinye ilanga izothi ngifuna ukubulala uma ngelinye ilanga izothi ngifuna ukumbulala ubaba iyona into engifuna ukuyikhulela leyo singaziphiki ingane ayiphiki ingane emoyeni Nazareth yakhula lengane wafona uma wayo ngelinye ilanga uthi mntanami ubaba wakho thi ushonile kuzofuza emngcwabeni ithi lengane angizuye emngcwabeni ngoba anginayo ubaba anginayo umuntu engizomngcwaba angikaze ngithi baba bami omalume ithi ngingazise ngiyiNazaretha ukuthi mowuthi umalume ubaba inhlamba le iza kushisa ejele ishisa emgqomeni iphara ithi ngelinye ilanga ubaba ngizambuyela mangikhula ngifuna ukubulala ubaba lengane masayikhulile ithi ngiyabonga baba ithi baba ungiphekile ithi namhlanje ngikhulile ngiyindoda ithi kodwa ngikufisela inhlanhla isho semathuneni mabafika abakubo bathi mntanami uyozushawa idlozi yini awumthetheleli ngani ubaba wakho ithi ubaba amaNazaretha ayathandaza ithi ubaba ngisho umthandazo wakhe ithi ngisho ngangafika kuNkulunkulu ngisha ngalahlwa ngoba wangiphika ngifuna ezubuhlungu bongingamazi ubaba ngiphile emhlabeni bo mani ngabo basiza ubaba bayiphika ingane befuna ukuyiphika nje ingane akayiphike ngokwakhe ngabomsisi
ngelinye ilanga uyawuthandaza uzomsola uShembe. Inyembezi ziyafika kuShembe, zifika ingane isephoyini, zifike kuShembe, zifika umfana esejele, iyoboshwa ihlale ejele uyisizi ikhanda isono. Isona ngesesithethelele na uShembe, isizwe uwena ukuthi ikhanda leso isona, ngoba uyiphikile, ngoba iyalamba lengane lekhaya, ngoba iyahlupheka lengane, uyixoshile ihlale entabeni, izintshontshe iboshwe iyokhanda isono. Ngisho uShembe athi angisigezi motha ukubheke sayo yodwa, leso sono esingagezwa uShembe sayo yodwa, noma nawe nesandla kuleso sono. Asothanda uShembe ngaphezulu kwazo zonke ezinye izinto. Amen. Inkosi ibusiseni kuzwini.